Sibahle-ke ndodakazi yami. Ngithanda nje ukuthi nje ngibonge kakhulu ukuthi usihloniphile mina nobaba wakho. Nanokuthi nje uyiphathe kahle sonke lesikhathi njengengane yentombazane wagcina ubuntombi bakho kuze kube yimanje. Yabona-ke, sekuyisikhathi sokuthi uthole umklomelo wakho. Ukuziphatha kahle phela. Umkhandlu-ke walapha esontweni uhlanganile wadingida wabona ukuthi sekuyisikhathi sokuthi uMkhululi athole unkosikazi wesibili. Kanti wena-ke ungoyedwa kwabambalwa abakhetha ukuthi uthathe lesikhundla. Mina ma? Yebo, wena ndodakazi yami. Awusho, ungakujabulela nje ube unkosikazi kaMkhululi? Ngajabula kakhulu. Kwakuhle kakhulu-ke lokho ngoba mhlampe mangenzeka nje sikhetha wena, kuyofanele wazi ukuthi kufanele uhlalwe noma ugcine ejabulile ngazo zonke iy'khathi. Hayi, ngizokwenza konke okusemandleni ami. Ah. Kuhle-ke mekunjalo ngoba kuzomele ukuthi uhlezi umuhle ngaso sonke isikhathi. Eyobuhle-ke mina ngiyikhathazi ngayo into elula kuSibahle, uyambona nje isimumondeya. Kanti-ke Sibahle ngane yami, uyabona indlela enhliziyweni yendoda enjengomkhululi ayigcine ekubeni muhle nanokumamatheka, idinga okungaphezulu kwalokho. Uyabona-ke lapho, lobuhle bakho ngaphandle ngiyabubona. Mina ngifuna ubuze bujule ngaphakathi. Umoya wakho ube muhle, nothando lwakho lube luhle, umthando Mkhululi. Sithandwa sami. Hayi. Yabona iy'ndaba zakaMthembu. Iy'ndaba zakaMthembu. Angiyazi mina idrama engaka la ekhaya. Hayibo. Hayibo. Yini sekwenze njani futhi manje? Awuqagele. Kahle sana sami ngizoqagela kanjani? Okay. Woza nazo. Ngizokunikeza i-clue. Aha. Le ndaba le imayelana nomshado kaMabusi noSiphamandla. Hayi wena. Yini ufuna ngitshela usebenza thola omunye umntwana? Hawu, cha na. Yini pho? Kahle kahle le nto imayelana nokuthi uMabusi usanda kuthola umntwana. Hayi sana sami ngizofanele ukuphume nazo. Angikwazi ukuqagela mina. Khulekani. Ibandla selithatha isinqumo sokuthi uZamcolo kumele athathe unkosikazi wesibili. Hayi. Ayikholwa loo nto leyo. Hayi. Phela bathi uMabusi njengoba esanda kuthola ingane, kusamele aphole manje akakwazi ukuthi aphakele uMkhululi ekamereni. Sebethi ngoba bafuna ukuthi uZamcolo kube khona iy'ndaba zokuthi uphumile wayophaka kephi nakephi, sebethi akathola unkosikazi wesibili. Hayi. Hayi. Ngiyakutshela. Akulekho izofuna nje siqale ishow ekuzothiwa keeping up with the Mvelasesi. Imkhube la imali. Usiphamandla noyivumile leyo nto. Uma wakho. Uma wakho kade nisaviwa iy'ntombi la. Uma wakho. Hayi, wangisho la singalwanga. Hayi, soyicela ivuthiwe Nkosi impela.